Sanibonani mndeni wami, ngiyathemba niyaphila. Hayibo baba, ngibona ubaba namhlanje kule nyanga engifakela imali engaphelela, ngazi noma wenza i-mistake yini noma ubaba usazoyifaka enye imali. Ngisacela ukubuza ukuthi kwenzakalani. Nami ngiyaphila njenganathi ngiyaphila. Hayibo mamkhulu, ngilentuzile la, ngithathe nesinqumo sami. Angithandi phela ukuthi njalo ngisebenzisana nenqumo. Angithi yathi imali kaMncane beyijwayele ukhanyiswa wena, so nami namhlanje ngithe angiyifaki imali ngokuhlukana, yakho ize kuwena, eyakho kaMncane iyakuyena. Naye yabothwe wenze njani ngoba ngifake same amount of yena okuyidlulisela kuyena, yabo. Angiyibone inkinga lapho-ke ukuthi mhlawumbe sekune-issue khona yena ngoba nami phela isinqumo sami sengisithathe kaMncane sekukudala ekhona la ekhaya ukuthi imali izovaya kuwena before iye kuyena. Ngithe ayisesidirecting mina iye kuyena naye ayibone imali ayithola ukuthi hayi iyo le mali le vele esuke iqhamuka lapho kuwena, yabo. Isinqumo sami ngisithathe kusukela namhlanje nje zu-25 nje imali yakhe sezothola iza kumina. Ngeke kusenza njenganjalo njengoba kade isuka kumina iya kuwena, isuke kuwena isiya kuyena, sizoyela yona nje sizosola kumina ihambe iye kuyena. Isinqumo sami ngisithathele ngaphandle ukuthi ngibonisane nani, yabo. Ngoba phela egcineni vele ayikho imali ediwe, yileyo mali nje naye ayazi nawe ayazi. Isinqumo sami nje ngithathele sona leso. Yebo, sanibona Gorgeous and Mr. Handsome. Ngiyaphila nami. Hawu, ngibonile i-notification bekuyigazini mhlambe ko-10. Umani ini bekhombisa isiphuma kuyena ubaba. Nami bengithatha ngizobuza ukuthi kubaba yani le mali le angifakele yona. Imali yakho leyo, imali yakho leyo kudla yokuthenga igrosa nje leyo kujwayele ukufela umamkhulu. Isizoswana umnake manje imali ekujwayele ukuthi izoqhamuka ngalanga kumina every month. Ngeke savanga mamkhulu, ilokho nje makhosikazi. Yazi angazi ngoba ngisemsindweni nala engikhona, ngazi noma kuzozwakala kahle yini. Ngiyathuka ukuthi la ekhaya sekunoshintsho, sekukhona izinto ezishintshe kangaka. Sekushintshile manje ukuthi imali ingena kumina idlule ihambe iye kuMamncane. Hayi, ngiyathuka ukuthi ubaba usekwazi ukuthatha iy'nqumo ngaluleko ukuthi angitshele noma angazise ukuthi hayi ke imali ayisezongena kuwena, sengizoyihambisa straight iye kuMamncane. Angi-understand ukuthi ubaba iziphi izathu ezimenze ukuthi athathe isinqumo sokuthi ahambe ayonika uMamncane imali engangitshelanga mina. Futhi ubaba bengithi usazongibuza ukuthi uMamncane useyajwayela yini ukwenza izinto. Konke lokho awusangibuzi nje, usuyithathele wena iy'nqumo waqeda. Ngoba phela isizathu sokuthi uMamncane imali ihlale kumina kungenxa yokuthi uMamncane usajwayezwa izinto. Kusho ukuthi uMamncane useyijwayele izinto zala ekhaya. Akukho-ke nokunye okusayodinga ukuthi mina ngimsize kukhona. Hawu, ngiyazwakala baba, kuyazwakala Thumbeza. Sibonge, ngimbongele noma mkhulu bakithi usezothi khumu ekubeni uMinister of Finance. Hey, akudlalwa lapha ka-financial, kumele usende wenze izinto. Ngiyacathi nawe mamkhulu uzokajabule naye. Hayi, kuyazwakala baba, vele angubona umehluko. Angisibeni vele kufakwa imali eyodwa, vele manje umehluko ukuthi iphuma kubaba. Ngingazi-ke phela umamkhulu yena ukuthi uyibona kanjani una Gorgeous, uyibona kanjani? Mina ngibona ngathi kuza ngohlelo. Kodwa-ke mina ngiyibona inkinga lento engiyenzile, sengaqhuma nje nanenke, kodwa inkinga mina ngiyiboni ngoba imali kuseyiyo vele le ebengike ngiyifake kuwena. Naye ngifuna ajwayele phela ukuzenzela izinto. Angithi ukuthi useyazi yonke into, angisazi lokho, kodwa phela kokunye siyamkhulisa nathi ayibone imali ingenela imali yakhe, yabo. Hayi ukuthi ngithi usazi konke cha lutho, akukho njalo ukuthi nje kufanele ajwayele izinto phela naye.
Njengishilo seqathi isinqumo ngiyijajele mina sona. Angibonsananga namuntu nabo. Into engiyithathele mina nje mina ngingedwa. Kanti nje ukuthi angiyiboni inkinga ngalokho mina ngingazi-ke nje inkinga nibone kephi inkinga. Hello, hi. Let's see how at work over here. Can we talk about happiness yaka mamncane? That woman, she is so happy. It's how she calls umamkulu gorgeous and uhabi Mr. Handsome. She is the only person who is happy there. On that voice note, mamncane, she is the happiest person on earth. And I'm like, but the hubby, Mr. Handsome, naye, there was no need for her to give umamkulu imali yaka mamncane. I know decisions, they should pass through umamkulu. You understand? I understand that when it comes to Didota's tape. But I think he was supposed to communicate it le mamkhulu from the get-go that, see, umamncane ngizomnikeza imali yakhe this much. Because now it can be that umamkhulu maybe was taking some of the money, we don't know. Or umamncane got tired that now maybe I must wait for her to come and give me money, and now I need my money now. I want to go and get my own things now, but I must wait for who? Umamkhulu. So kai, I blame ubaba sekhaya Mr. Handsome. Wamuka mamncane ari akukho easy ukuba uMinister of Finance. Akukho easy kwa financial. Happiness emomosadingo. May mamncane's happiness locate us. She is the happiest. Oh, she is so happy. And I am happy for her. I am happy for her. This is how it was supposed to be done from the get-go. Mamncane must get her own share from Mr. Handsome. I don't know why money was doing those rounds. There was no need. Now, umamkhulu can now end up having what? Ibifinyana yakhe. Thinking umamncane is the one, is the reason for this. But no mamncane, umamkhulu man, I meant to say umamkhulu. But umamkhulu, umamncane, she is not the problem. Umamncane, she is not the problem. The problem is umyeni wabo, ne? The husband. He started doing things the wrong way. Maybe the influence it was from umamkhulu, because umamkhulu, I think they have a voice. Even if there will be another umamkhulu will have a voice. That's how they do things. But financially, I don't know. But I think financially, umamncane must get imali yakhe straight from Mr. Finance straight. Hi, umamkhulu in Minister of Finance. Mr. Handsome, afe mamncane tjhelete ya hae straight. But you can tell that pillow talk, the power of pillow talk took place. Umamncane, I'm telling you, onale part kulesi nqumo lesi esisha. But I'm happy for her. Oh, her happiness, joy, onale joy. I am happy for mamncane. Please subscribe. See you on the next one. I love you.